Ake ngibuze. Uma nithule nicabanga ngoba iMarch and March ithi ifightela for South Africans. Fightela nje iSouth Africans. We are fighting for our South Africans. Noma we are fighting for South Africa. Uma ithi ifightela for ilizwe laseMzansi. Ilizwe leli bala inhlanga eziningi zabantu, bala amandiya nabelungu nababantu abamnyama. Uma nibheka ukube iMarch and March lokho ekwenza ku right, why amandiya angayijoyini iMarch and March? Why futhi nabelungu bangayijoyini iMarch and March? Ngoba phela yenza kahle ifightela iSouth Africa. Abelungu ba ama South African namandiya ba ama South African. Nabantu bala eMzansi nabo ba ama South African. Kodwa kushawa abantu abamnyama kuphela. Futhi ama-foreign abantu abamnyama kuphela. Why mangabe iMarch and March yenza kahle abelungu namandiya bangayijoyini na? Ulapho umbuzo wami. Ngoba phela babona amabhuna abona ukuthi impela bafightela thina eSouth Africa, namandiya abona ukuthi bafightela thina as South Africans. Why pho bangayijoyini iMarch and March? Omunye umbuzo wesibili, nifuna ukungitshela March and March ngoba ifighter kangaka, ithi fight ama South Africans, kuzophela yini ukuthi ningene ko Pick n Pay, ningene ko Spar, ko Shoprite, ko bani nifica ukuthi imanagers akhona amandiya? Kuzophela yini lokho kuphatha abantu abamnyama na? Kuzophela yini ukuthi okhesha kube abantu abamnyama, abantu abafaka ukudla koma plastic abafakela ama customer kube abantu abamnyama, amantombazana abantu abamnyama na? Kuzophela yini ukuthi uma ngabe kuqashwa amandiya hamba afaka ama CV ema shop o checkers ngoba one India mongalificanga lishayithile liyimanager, ngeke nje ulifice India lifaka impahla ko plastic. Abelungu nabo uzobafica bangokhesha futhi etole ebaliwe ezimbalwa, ngeke umfice nje kwaSpar umlungu ewukhesha esebenzela umuntu omnyama lokho edlusile impahla to eshayila umuntu omnyama, ngeke uzumfice umlungu. Ngeke umfice umlungu epakisha impahla ko plastic apakishela abantu abamnyama, ngeke uzibona like useless. Namandiya ngokunjalo ambalo ngafica afaka impahla ku plastic afakela abantu abamnyama, azibuka like useless. Kuqashwa nina enimashani mashela ukuthi niyoma laphana nibo okhesha, niyoma laphana nifaka impahla ku plastic nifakela amandiya ajika futhi likuthethise India le custom uthi du, kodwa makuumuntu omnyama uyoparuza ukhulume makuyingane yomlungu noma kuwumlungu makukwenzeka imistake laphana uyokuthethisa umlungu kuze kubizwe ngisho imanager. Nina nimashela ukuthi nifuna kuyoba okhesha, nimashela ukuthi niyoma laphana nifake impahla ku plastic, nimashela ukuthi niyokorobha ezitolo, nimashela ukuthi uma ngabe nifakele yathi uthi wet floor ungahambi lokho kuyelo kumiswa laphana, umuntu omnyama ujikisa umuntu omnyama ukuthi angawalk laphana, umlungu afika push itrola ikhahlele lento ibuyele eceleni ahambe netrola enze igross. Nimashela lokho ukuthi niyoba nifuna kokorobha ezitolo, nimashela ukuthi nofaka impahla ko plastic, nimashela ukuthi niyopakisha ukudla emaplastic emashalufini. Ayikho enye into enimashelayo. Akufiki ukuthi ube nephupho ukuthi kusasa ngifisa ukuthi ngibe nebhizinisi lami nami ngi-own ishop. Nimashela lokho nje, akukho kunye nokumashela. Nimashela ukuthi nje nonikeza ama-leftovers. Kuzoshintsha yini bafethu uma ngabe nimasha ukuthi amandiya kube yiwona azimanager aqashane wodwa? Kunesitolo lesikwathi bathi kuka-Hershey's esidayisa ama-furnitures, ngeke ngasho akasebenza umuntu omnyama lapha, mhlawumbe bawu-2 kusebenza amandiya wodwa nabelungu. Mawuyakho bakucheka ukuthi abaqasha abantu abamnyama. Nina nimashela ukuthi nihambe niyoshanela imigaqo, ileyo msebenzi enithathe niyoshanela imigaqo, abanye babe ama-security bogada amathuna. Ilento eniyimashelayo nize nithi abantu banithathela umsebenzi. Aninawo amaphupho ukuthi onani something ezobiza umlungu azothenga.
abelungu bayasupporta nina anisupportani nhlobo nimashela ukuthi niyosebenza emakhishini niwashe izitsha nipipa amasimbi ezinja ilento enimashela yona. Why umuntu omnyama ungabuke ukuthi i-economy ubani uphethe i-economy? Why ningabuke ukuthi obani abantu engabe niyabamashela abasuke nithathe lezo hlalo lezo? Why? Uma ngabe umuntu omnyama manager kwesinye store nizoba nomona nina abanye niphethe nizoba nejealousy nje, kodwa manje ayasupportani mangabe imanager kuyiNdiya makuwumlungu bayasupporta nina nje ayikho into yene right. Hayi nina uyazi nidomu.